Yazini uphatrilo. Hhayi-ke ngihambe-ke, okay, angithi ngikagogo eMlazi. Ngithi-ke kusho ukuthi kuzofanele ngichazele ugogo-ke I cannot just sleep an overnight and then I wake up in the morning bese ngithi ngiyahamba. And izinto zami eziningi njengoba ngila kagogo ngihambe ngingaplananga ukuhamba, ngihambe under pressure. So I only have izinto eziyi-2 kuphela zokushintsha. The rest ngizigqokela amaphinifa kagogo ngoba vele I work from home. Athi no, kusho ukuthi kuzofanele wenze iplani ukuthi uthole indlela uyothola into zokushintsha. Or uma ufika ngapha kuzofanele ukuthi uma ufika ngapha uzuqala phansi uyokwenza i-shopping laphaya e-China Mall, uthole izinto ezi-cheap. I won't even have the time because I'm under pressure. And at that time sesikhuluma ngaleso sikhathi sekuyi-exam time. So i-marking iy'ntaba ingaka. And I had ama-students amaningi lapha because I was teaching ama-modules awu-3. I was teaching i-projects management, I was teaching i-public finance, I was teaching i-local government. Ama-students nje waka-projects management ewodwa, they were over 500. So ngihlalelwe intarha ye-marking yabantu aba-over 500 ekufanele ngiyiqede in 5 days. On top of that, khona namanye ama-tasks khona ngathi shopping-ke baba, hhayi ayikho impela into engizoyenza okungcono asilinde kuze kube i-weekend, then I can ask umntana wami, ngimbiza ngomntana wami, so u-last born kagogo. Ngithi ngicele umntana wami ukuthi ahambe agibele ngoba esikoleni yena uyafundisa, but ufundisa e-primary. So njengoba efundisa e-primary baphuma esikoleni makuwu-Friday baphuma ngo-1:30. Ngathi ngizocela yena ukuthi ahambe mangabe ku-Friday, avele asuke straight esikoleni yena ahambe aye endlini yami ngimnike ukhiye, afike angithathele into zokushintsha. And then makaqeda ukungithathela into zokushintsha kuzoba lula-ke kumina. Then makabuya ntambama then I'll just gibela ilokhunjana i-Intercape ephuma ngo-10 eThekwini eza eGoli. Ngiya la kule ndawo for the very first time, angikaze ngiye. Yabona ingqondo e-desperate nengqondo enokuthi I just want things to work because right now I'm under pressure at work, and at the same time I need a solution that is going to work in my favor. Ngiya endlini yakhe for the first time, okay? And mangiya endlini yakhe for the first time, ngiyiswa ile pressure ukuthi ngifuna indawo yokusebenzela because usekumentionile ukuthi njengoba ehlala yedwa nje emini akubi khona muntu, it's a quiet space and everything, and ugesi awuhambi, and yeah. So it sounds like it's a perfect option because after all kagogo ngangibuye ngiphazamiseke ngoba khona iy'ngane ey'ncane zikalo mntana wami engimsho ukuthi u-last born kagogo. So uma bebuya esikoleni obhoye babebuya bazibangela umsindo bachaze, hey, uthole ukuthi ngiyaphazamiseka nje ngesinye isikhathi. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi I want to use i-lounge to work but they are busy watching a TV, and yeah, so kwakunama-distractions here and there. So ukuya kuyena sounded like a better option. Okay, sigcine sivumelana-ke senze kanjalo-ke, and sikhuluma lonto lwesithathu kube uLwesine uLwesihlanu. Athi-ke yena-ke into angangisiza ngayo ukuthi uzothatha i-advance emsebenzini ka-R2,000, angisendele i-R1,000 kuleyo mali ukuze ngikwazi mina ukuthi ngibhukhe ithikithi ngigibele ngiye le. Some of that money ngiyinikeze umntana wami ukuthi ahambe ongilandela iy'mpahla endlini agibele ngoba vele kwakuphakathi nenyanga. Not ukuthi imali ngangenayo, I was like nje let me see ukuthi le ndoda ehola R145 per month, what can he do under pressurized situations to come into my rescue. Hayi nangempela shem, ifike lo advance yakhe ngoLwesine, ngithi ngiyabona nje ngoLwesine nangempela nayo i-cash send ingena rhaxa. Absa cash send ingene R1,000. Hhayi-ke ngenze njengoba kushiwo-ke, ngiyibhukhe ithikithi and everything, ahambe uThabi angilandele iy'mpahla endlini yami and everything. Afika ngidlile nefriji because ngangishiye nje izinto zithe sawa, okunye yabona nje aqoqa yonke into esefrijini ayifake ey'khwameni abuye nayo ngithathele iy'mpahla sihambe-ke manje abuyele endlini. And then-ke mina ngo-10 ebusuku ngiyagibela ngiya kephi, ngiya endlini yendoda engingayazi. Hhayi-ke nangempela kube njalo, ngithandaze. Hhayi ngihambe nangempela. Hhayi mangifika ngempela yonke into ayishilo Nkosi yami umuntu wabantu injengoba injalo, uzidlalela yedwa ngempela ku-peacefully. Kwi-backroom khona umfana wakhe nje okhulile ozifundele e-TVET, a very quiet boy engahluphi muntu engena-stress. Umfana nje uzivukela ekuseni aziyele esikoleni, azibuyele esikoleni, awashele iy'mpahla zakhe, achille endlini yakhe, ayidlalele u-music, enze umsebenzi wakhe wesikole. And futhi it so happen ukuthi mangifika khona we just clicked naye because wayewumntana lo othanda isikole and ngiyayithanda mina ingane efundayo. Wawumntana lo othanda isikole, kwesinye isikhathi naye nje ubona ukuthi useka-excited ukuthi there's somebody who's pushing him kule nto ayenzayo.
amanye ama-assignment akhombise mina, "Hey mamncane," wayesengibiza mamncane, "Hey mamncane ngicela ungisize lana, sinikezwe i-assignment ye-tourism, sinikezwe i-assignment ye-economics." So ngihlala naye phansi, nangi ngine-assignment ye-business economics la, hey nginokuthi, hey ngine-speech, yabona sihlale phansi. So waye-happy ukuthi ngikhona around, yabo. Somebody that is actually helping him to push him towards the right direction, because naye wayene-history yakhe nje ukuthi wayesebuya naseyiyobisini. So he was a recovering addict in some point, in some way. But-ke, yeah, that's a story for another day. Kodwa nje he was doing great and he was happy ukuba khona kwami. Hhayi-ke sihlale-ke la kule ndawo, Nkosi yami, nangempela it is so peaceful, it's so quiet. Emini nje istrathi kuthi nje cwe, yena uhambe ekuseni abuye makushona ilanga. Mina ngisale ngizisebenzele, ngiphushe kuze kushone ilanga. Awukho umuzi ongenayo inkinga. Awukho umuzi ongenayo inkinga. Uyayibona impohlo impohlo le yokuthi umuntu who is so used to stay alone, such that ukuthi noma ahambile waya e-toilet wafike wakaka washiya isihlama, akanandaba ngoba uhlala yedwa. Makashiye kanjalo, sizobuye siphinde siklinwe uyena. Uyabona umuntu lo ukuthi ngisho angayiyeka i-washing imbondelane, vele izobuye iwashwe uyena. Yo! Qonda ukuthi uyabona la. Ngithi mina nanikuphi? Ngizenza umamncane, ngiwasha i-washing phela. Nami at the end of the day, some point kufanele ngiwashe eyami i-washing. So ngiyawasha-ke la. Ngivundulula i-washing. Nanikuphi nina ngithi ngiyawasha. Ngavele nje ngahlangana ne-under enenkunzi malanga yesihlama. Angibange ngisaqhubeka nokuwasha, ngavele ngayikha nje ngoluthi ngayithi kusinki, ngayijikijela. Angibange kwave kwaphela nje kwalowo mfutho wokuwasha. Mina nginitshela ukuthi ngikhuluma ngomuntu owayenobhulankethi owodwa neshidi elilodwa embhedeni. Ngabuza ukuthi, ndoda mangabe uwashile i-washing, labheda izulu, leli shidi lakho njengoba lilinge, uye wenze njani nalo bhulankethi wakho njengoba umunye nje, uye wenze njani? Ngibuza ukuthi mina nanikuphi, sengithatha imali yami mina ngithuma ingane iyothenga ubhulankethi neshidi elisha, ngoba ngiyabona ukuthi hayibo, ayikho phela le mpilo. How do two people sleep in the same sheet? Baliwashe balilinde, baliwashe balilinde. Yeyi nina, ngibuza ukuthi nanikuphi sekuthiwa mina ngibuye nama-body KZN. Ngiyakhumbula at some point I had to come back to KZN ngizo-check-a phela endlini, and ngangishiya abantu abakhaya ngoba njengoba kusakhiwa namanje ngizoba ngisenezitresi zokwakha namanje, kodwa-ke at least manje sebefaka i-fence and other things. Aningiphi i-donation phela, kanti akanjani lama-YouTubers avele ahlala acela ama-donation. Ngicela ama-donation, anginayo imali yokufaka i-fence. Ngicela ningiphi i-donation phela. Nanikuphi nina, ngiyabuza. Nanikuphi? Uyabona uma ngabe kuthiwa ungabe uyihalela into ekude nawe, phuma kuyona iyofika ngesikhathi sekufanele ifike. Hhayi, I learned the hard way. Munu. Lalela, ngicela ukukutshela ukuthi mina ngikhuluma ngento. Uyabona bekuthiwa abantu baphila ubumpohlo. Ngabubona ngo-C ubumpohlo that time. Wawungathi uyabatotosa laba bantu, futhi bowu-two, umfana nobaba wakhe babey'fanela nje. Wawungathi uyabatotosa laba bantu, ubabhakele amagwinya, excuse me, ubabhakele amakhekhe agcwale u-5 litre. Kodwa bazowadla throughout the night, aphele wonke. Into nje ivele ihlalelwe ibekwe la phambi kwabo. Bayidle nje one way. Nanikuphi nina eseqoshwa ngoba kuthiwa ayazini, anginiyeki. Nina aniwazi ulower your standard and get happiness. Aniwazi ulower your standard and get happiness. Kodwa ngicela ungilandele ku-part 4
ukuthi sengiphenduka-ke umedem, sengithatha over-ke ngibamba lapha nalapha. Kufanele wenze njani ngempela ukubambe lapha nalaphayana phela wenza ukuthi at the end of the day nami ngikhona khona la, ngiyadinga ukudla, ngiyadinga ukuthi indawo ibe right. Uyabona nje, ngiyazama Nkosi yami, ngiyapatanisa, ngiyahlanganisa, ngiyafaka kuyaputshuruka, ngiyakuthela, kuyachitheka. He! Futhi kwakumjolo siyofela emanyaleni one